Siyabingelela umhlaba, sibingelela bonke abantu abasibukele Nkosi yami kule channel kaDokotela u2 plus ku2. Hayi ke ngiyabingelela nje, ngibingelela wonke umuntu Nkosi yami ngesiqubulo sithi impilo iyaguquka, bethanda bengathandi, impilo iyashintsha, bethanda bengathandi. Usuku nosuku empilweni silindele izinto ezintsha. Sicela kubo bonke abantu abaxakekile nabangaxakekanga ukuba abaze akufanele bephushe empilweni, baphushele ukuthi ikusasa nangempela libe nento entsha empilweni. Hayi ke ngikusho lokhu ngoba amazi aphilayo engaziyo nami ukuthi umuntu nomuntu uma ngathatha lamazwi aphuma emlonyeni wami ngalesikhathi kukhona la ngasizakala khona. Chabo, ngitheke ake ngisukume namuhla ngenze le video ibese ngithi ngicela niyithumele kubo bonke abantu abasafuna umsebenzi. Ngifuna abantu abasafesayo, ngifuna abantu abahalangazelela ukuthola into ekuthiwa yitoho. Kungaba yitoho elikhulu, kungaba yitoho elincane, kodwa igama lithi yitoho. Ngithi kuwo wonke umuntu ofuna amathuba omsebenzi, noma ngabe uyazi ukuthi usuzame kaningi kawubizwa, ngiyazi ukuthi sufese suzewalahlekelwa yithemba. Ithemba kalipheli ke kumuntu, inhliziyo yakho kuphele suke isitshelile ukuthi hayibo akwenzeki lutho kimi. Ngakho ke ngithi mina ngiyacela ke wonke umuntu osafuna umsebenzi asondele kimi sizokalelana isikhathi. Ngiphethe nanti ibhodlela lami engifisa ukuthi ngilekelela abantu abafuna umsebenzi. Sikuhlukanise. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngabantu abafuna umsebenzi. Ngithi mina abeze umuntu ngimnikele libhodlela. Leli bhodlela linamehlo phakathi engakwazi noma liyavela yini. Kunamaganqala angamehlo amabili phakathi. Ihlo elilodwa siyokhuluma ngalo uma usufikile. Ihlo lesibili ngizokutshela ukuthi elani lehlo lesibili. Leli bhodlela lizokulekelela ekuthenini uthole umsebenzi kubantu abangenayo into abayenzayo noma abangenayo umsebenzi kodwa abafuna umsebenzi. Njengoba kuqala unyaka abantu bayafesa, awukwazi ukufesa ngegazi. Ngiyakucela ke mina ukuthi usondelele kimi uDokotela u2+2. Ngizokulekelela ekuthenini ithi ufesa ube nento yakho owaziyo ukuthi showcase umsebenzi ngizowuthola. Sithini? Ngithi mina kuwe nanti ibhodlela eliyokulekelela eliyokwenza ukuthi uthi uqala nje ufuna umsebenzi ube nethemba lokuthi noma kanjani la ngihamba khona ngizothatha. Nangempela ngiyakugalantela mabili lamehlo ngeke ngiwachaze alapha kade ebhodleleni. Ngifuna ukulekelela ungesabi. Ngifuna ungifonele uma ufuna umsebenzi. Le video ngikhiphele umuntu ofuna umsebenzi bakithi. Uma nje uthi cha mina kukhona la ngifuna ukungena khona, mina kukhona umsebenzi la ngifuna ukuyofesa khona, mina ngisahlele ekhaya ngihlanganisa imali yokusuka ngiyofesa, dlula uthathe nanti ibhodlela. Angifuni ukukhuluma kakhulu kodwa engikwazi ngengidlale ngawo. Leli bhodlela ngiyakubhejela ngithi kuwe uma likuwe ngiyobe sengiyakutshela ukuthi ulisebenzisa kanjani ukuze uthole umsebenzi. Umuntu ozothatha leli bhodlela ngizomkalela isikhathi ukuthi isikhathi esingaka kufanele ubususebenza noma kanjani. Cha, ngiyafisa ukuthi abantu babone ukuthi into mangiyazi ngiyayazi. Ngiyafisa ukwenzela abantu izinto. Ngiyacela ungazi ucabanga kakhulu ngemali. Ngeke likubize kakhulu leli bhodlela ngoba kusuka kimi othandweni ngizokulekelela. Kuyafika kimi ukuthi ngabe ngiyakubiza manje ukuthi woza namalini kunikele leli bhodlela. Kodwa ngoba angidayisi ubunyanga, kodwa ngiveza imisebenzi engiyenzayo. Ngizocela ukuthi ungifonele bese ngikutshela hlanganisa into engaka uthathe leli bhodlela uhamba. uNkulunkulu anibusise kubo bonke abafuna umsebenzi. Akube khona izinto esizenzayo ezizosifakela imali. Ngiyanicela bakithi imizi yakithi ayingabhidliki, asihluleke sizamile. Dokotela u2+2 umthandi wabantu bonke emhlabeni, umuntu ongenankinga. Angithi mina ngithandela amathofolax into ezimnandi. Goodbye, ngiyanithanda nibalulekile. Yiyo leyo number 076 45 400 45.
asibambaneni siye phambili. Siyabonga.